Hallelujah ngapha. Hallelujah ngapha. Hallelujah ngapha. Hallelujah ngapha. Sanibonani bazalwane, siyabingelela wenamandla igama likaJesu. Hallelujah. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ukuthi namhlanje sizomkhonza uNkulunkulu. Hallelujah. Sahlabelela nje uvutha ngixoxa ukuthi nelethi iphasika lihlatshiwe. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Uhlangenwe endaweni eziningi. Kuxoxa ukuthi iphasika. Kodwa abanye abaqondi. Inkosi ibusise. Amen. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi sinaleli thuba nje. Amen. Siyabingelela wasesingelela incebo zenkosi egameni likaJesu. Amen. Sibingelela insizwa lapha eziholo kogumente ezibambe uMosi ngendlovu lapha yana. Siyabingelela. Glory to Jesus. Sibingelela abahlabeleli bazalwane noma abahlabelelisi. Hallelujah. Ngabanye angazi itulo yini singagcwele. Bahlabelisa bakala abangcwala. Hallelujah. Ngoba khona itulo ezisele la. Khona abahlabelisa abathathu abasele la. Hallelujah. Benze njani? Babalekile. Kodwa ke usho ubekele indawo kuze mawubalekele kusele indawo yakho. Hallelujah. Bona endaweni yakho ukuthi hayi kukhona ongasekho. Amen. Unabazalwane balapha eGauteng bazalwane. Usukela eHebron. Hallelujah. Angazi mina ngithi ngiyehla abantu bayakhuphuka. Mawehla uphambana nabantu bangathi bayehla abantu bayakhuphuka emnangeni. So ke ngizothi ke kwehle. Kuze ngala eJerusalem kunabazalwane eJerusalem. Hallelujah. Lesiyakhele thina sonke. Amen. Ngibala ukahle wonke, ngibala ophumula, ngibala Mapultini,
ngibala ini bazalwane eplazi ngize ngiyoshayela eHinnebrecht. Hallelujah. Le eHinnebrecht impela eRathanda nabazobasuka le eRathanda. Hallelujah. Siyababingelela nabegameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Bese bakhona abazalwane abahambe kakhulu bezaneno lapha. Basibathi ukhokha nasendleleni. Hallelujah. Kunabazalwane abasuka le okuthiwa amacekane. Hallelujah. Hawu banelisha izakhe. Awuyiphonke namandla kanje kanje. Hallelujah. Amen. Kunabazalwane basuka kaMbonambi. Hallelujah. Sibabingelela nabo. Blabush. Sibingelela umsinga. Amen. Entangwane. Hallelujah. Isikhathezweni lamatshe. Asekhona amatshe lapha. Hallelujah. Ngafika amatshe lapha yaza. Hallelujah. MC abazalwane. La kuthiwa khona uMalo. Hallelujah. Sibabingelela noMalo bakhona uMalo la. Hallelujah. Ebakithi nobudluku thina ba dukuduku edukuduku. Hallelujah. Siyabingelela dukuduku nathi nangibona ku TV edukuduku. Hallelujah. Ukhona amadoda lapha nathi hayi asifune gesi thina. Sikhona inkuni esitheka umlilo thina. Hallelujah. Amen. Ayisiyabingelela nabazalwane basuka edukuduku siyabingelela egameni likaJesu. Praise the Lord. Amen. Ayimuhle uNkulunkulu bazalwane. Ya mina kuseka kuswa ukuthi bakhona dukuduku ngikade ngibona TV. Amen. Hallelujah. Amen. Namhlanje ngibabona ngamehlo. Ayibonke Inkosi. Hallelujah. Ngizizwa ngemkhulu bazalwane. Amen. Siyanamukela lonke bazalwane ezweni lamakhazi. Hallelujah. Awuthina makhelwane nginika high five uthumele makhelwane. Uthumele makhelwane high five. Hallelujah. High five. Kukhona inkulumo bazalwane. Sizobuya sishintshe indlela uma uthi uyasifula. Kodwa bekufusa sithanda ngale ndlela ethi webathandwa yengihlahla. Kholwa nguye uJesu no akweza asise ekhaya ngale. Nazinasho kahle. Hallelujah. Webathandwa
bazalwane. Hallelujah. Cela simele sonke ngenyawo zethu. Hallelujah. Amen. Khona sizokhuleka bazalwane. Sizokhuleka bazalwane. Amen. Webathandwa, webathandwa. Khazimula baba emizweni zethu, khazimula emphefumulweni wethu, khazimula nakule ndawo egameni likaJesu. Ngaphandle kwakho singenze lutho. Baba wathona amandla wonke egameni likaJesu, egameni elinamandla. Siyabonga Baba, uyinkosi yakho konke wena, ungcwele unamandla, ungomangalisayo egameni likaJesu. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Glory to Jesus. Moyo ingcwele, moya weqiniso, moya weqiniso. Yes, Lord. Yes. Jesus, hallelujah. Glory to Jesus. My Jesus. Mighty warrior, great and
somele sibuyele khona ngoba kufuna siphumule sonke amabhantshi. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ishe usekuhle nje. Hallelujah. Sikhonze kahle nayizolo. Hallelujah. Khona bekuyathixolela namandla kabi ukuthi sibizele embusweni. Hallelujah. Ukube senziwa bombuso. Hallelujah. Ukathi uhlabela kahle hlenge sengaba umntwana. Hallelujah. Sizalelwe kumbuso lo kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba khona indlela ethile okumele sihambe ngayo emhlabeni. Hallelujah. Uma ufunda iBhayibheli lithi ezenzweni What has ended chapter 2 verse 42. Hallelujah. Uthi baqinisela esifundisweni sabapostoli. Hallelujah. Amen. Usho ukuthi esifundisweni sabapostoli wangelula la. Hallelujah. Obesifundo abapostoli abasifika besatha kuKristu sathekwa naso. Hallelujah. Waqinisela abantu abasaziyo. Amen. Ukhona bonela wasifundela. Chapter 2. Acts chapter 2 verse 42. Ayi phela man osezulwini sithemba wena wedwa. Usibambe isikhathi. Ake unyathele lapho, ake unyathele. Sokuba ufunda kaMtholo. Unamandla kabi. Hallelujah. Izenzo chapter 2 verse 42. All right. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Nasekuhlanganeni, nasekuhlephuleni isinkwa, nasemikhulekweni. Amen. Hallelujah. Akusukelwa abantu ababengazi abapostoli bafundisekile. Hallelujah. Babazi abapostoli bafundisekile. So-ke manje basibeqinisela kulokho ababefundiswe khona. Ngoba masikhuluma iqiniso bazalwane, akusukulwa lutho manje. We are not establishing anything. Hallelujah. Asiqali phansi. Hallelujah. Sifike indaba yenkosi noma indaba yalombuso seyikhona. Umuntu oyiqala le ndaba uKristu Jesu. Hallelujah. Thina okwethu noma kuyaqala ukuyizwa kodwa iqiniso lithi uzwa indaba ekhona. Hallelujah. Noma ngasele kube babili aphana lokho ayithiwa iqaliba kodwa kahle kahle aliqali lona. Hallelujah. Nawe baqinisela iyafuna inhliziyo enjalo lendaba eyanqalwa abapostoli. Inhliziyo yokuqinisela. Hallelujah. Amen. Inhliziyo yokubambelela. Hallelujah. Ayibonge Inkosi. Twabaqinisela esifundisweni sabapostoli 2 okunye okuvelayo laphana nasekuhlanganyeleni. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
the Lord. Ngoba into efundisiwe umzalwane iyalingwa, iyathekwa, iyachekwa, iyahlolwa ukuthi umile yini yona. Olinjongo yesifundiso ukuphilisa. Hallelujah. Lithi izwi gxila uthi usathane lenyanga ungagxili. Ungagxili. Angaze bezwe basho njalo. Cha ungagxili. Ithathe wena kodwa ungagxili. Hallelujah. Kodwa ngokwezwi. Amen. Bizi ukuthi ube nempande. Hallelujah. Ungavukwa umzalwane ongenampande. Hallelujah. Praise the Lord. Akabonga uNkulunkulu. Hayi kwamazwi zokumbingelela abazalwane. Hallelujah. Benginibingelela ngalawo mazwi lenithi izandla ezimanye lithi bazalwane. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Sinikelele kaphi? Kuzoyenza bazonikela amabili namhlanje. Aphela kanje siqalile sinikela. Sinobanye ithuba ne. Hallelujah. Ngoba impilo iyaqhubeka bazalwane. Ngoba siyakhonza. Sonikela futhi. Hallelujah. Enkonzweni ifuna nalezi uyabona. Ophatha 100 rand kube baningi bathi. Uyaphatha umuntu. Hallelujah. Wakhona wona wodwa ushintsha yakuthiphiza. Amen. Ozolofika abantu abafana nathi bethi ake sinikeleni bazalwane. Nayibona leyo nto. Hallelujah. Usemnandi ukuba lapha. Hallelujah. I guess she gets 2 minutes to give money. It is nice to be here. Let us make it a break of yes. It is nice to be here. Let's make it a break of yes. It's nice to be here. I am Robert. Kumnandi ukuba lapha. It's nice to be here. Let us make it a break of yes. Ukuba lapha. It is nice to be here. Let us make it a break of yes. Let us make it a break of yes. Nandi ukuba lapha. Leke. Let us make it a break of yes. It is nice to be here. Leke. Ay, yabona bangasile bonke laba. Bangasile bonke laba ngisa. Let us make it a break of yes. Ay, bashara nisana ngala konesi. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Kunikela nje bazalwane. No khona sakhe letha akuthandikele kusesidlule siyasine Nkosi ngenxa ukuthi sizothi ufunda bazalwane. Inkosi kusise. Amen. Sicela chorus bazalwane. Sizobalekela kuwe sembane ngalo sizobalekela kuwe sembane ngalo
Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele yandisa ikhawulo zonke uNkulunkulu wethu ongcwele omnikelwe egameni lakho amandla in Jesus name amen. Thank you Jesus. Siyabonga kakhulu bazalwane nimsize. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Kone pulpiti lapha ngilele bazalwane elizengapha. Hallelujah. Amen. Amen. Khona sizoya straight izwi lenkosi. Hallelujah. Ma ekhona ophethe impilo lakhe kaliphatha kuphela ngoba sizohamba ngolayini ukufunda. Amen. Obani abasheshe bakhathala bakufunda bathi abathina isukhathala. Amen. Abekho ne kuright kakhulu bakunjalo. Amen. Ngoba akufuneki bazalwane sivele sigida nje singazi ukuthi singobani thina. Hallelujah. Amen. Ngiyacela ke sime ngenyawo zethu abazali bazohlabela ingoma yendumiso. Inceke inkosi Mr. Shele, Mr. Uthelezi. Uzozala ngaphambili bazalwane. Azokhonza ibandla lenkosi. Hallelujah. Sisondele uNkulunkulu bazalwane emva kokuhlabelela umhlabelelo wendumiso. Sikholwa ibandla lenkosi lempulwa. Hallelujah. Sikholwa lempulwa bazalwane. Amen. Sikholwa lempulwa utahambe athi ngezwa. Hallelujah. Amen.